this is your old crazy. Bamboo, alo. Bamboo, alo. Bamboo, alo. Hayi, kazi nayazi nani bamboo alo. Isisa wonke amabala emzimbeni. Bamboo, alo. Isisa wonke amabala emzimbeni. Hayi guys, nani nonke vele niyazi ukuthi emakhaya ukuthi hayi ibamboo nansi alo. Hayi odwe. Little bo. Hayi ni marinate ngempela. Hey. Yazi yavelela emhlabeni. Uzwe umuntu ethi ungavumi ukuba mubi. Ilwa ntombo. Lesikhathi umuntu nje uzwe ungavumi ukuba mubi. Ilwa ntombo. Ilwa sisi. Ilwa ntombo. Yini wale? Yes, how the fuck do you survive on the top of the come on with the Glock on me, can't fuck around. I owed him up. I owed him up.